le ndaba isuka ku verse 1 chapter 18 incwadi yesibili kaIschronic eyogcina ku verse number 34. Ayibongwe inkosi. Le ndaba lena bathandekayo ithanda ukuthi ngilande, ayibongwe inkosi. Ngilande njengomla, ayibongwe inkosi. Bathandekayo. Sifunda la izwi lenkosi lithi izwi lenkosi uJehoshafati wayenengcebo nodumo olukhulu, waba nomhlobo noAhabi. Ukuganiselana ngasekugcineni kweminyaka ethile wehlela eSamaria kuAhabi. uAhabi wamhlabisa yena nabantu abanaye izimvu ezinkabi ziningi, wamncenga ukuba akhuphuke ahlasele iRamothi Gileyadi. Ngifisa bathandekayo ukuthi ngime la kuleli vesi elivesi lesithathu. uAhabi inkosi yakwa-Israyeli wathi kuJehoshafati inkosi yakwaJuda, uyakuhamba nami yini siye eRamothi Gileyadi na? Wathi kuye, mina nginjengawe nabantu bami banjengawe, banjengabantu bakho, siyakuba nawe empini. Haleluya, amen. Ngifisa ukusho bathandekayo ukuthi uAhabi wayengapha ngasembusweni waseNtshonalanga, uJehoshafati engapha ngasembusweni wasenyakatho. uAhabi bathandekayo wayenomoya wokungamkhothi uNkulunkulu. uAhabi eyinkosi wayengamnaki uNkulunkulu. uAhabi wayenabantu bakhe, noJehoshafati enabantu bakhe abayisizwe. uJehoshafati wayemkholwa uNkulunkulu futhi emethemba uNkulunkulu. Kukhona konke akwenzayo uJehoshafati, kangako kuba uJehoshafati wake waya empini, wafike waphumelela ngegama likaNkulunkulu. Ayibongwe inkosi. uAhabi, ubani uAhabi na? uAhabi phela ilowa ya uAhabi owathatha isivini sikaNabhothi ngoJezebeli umkakhe. Lithi izwi wathi enqaba uNabhothi nesivini, wathi uJezebeli, mina ngizakukunika ukuba usidle isivini sikaNabhothi. Ngoba uAhabi wahamba ethukuthele, wayolala waduduzwa umkakhe ethi uzakukunika yena isivini sikaNabhothi. Kwabanjalo-ke bathandekayo, kodwa yena uAhabi wathumela umprofeti wathi, lapho izitsha zaqapha khona igazi kaNabhothi
izitsha ziyawuchaphanelako igazi esho ku-Ahabi indoda engamkhonzi uNkulunkulu. Manje-ke singena kule ndaba lapha lithi izwi ozoqhubeka ulifunda wehla nalo. Oqala lithi izwi uJehoshafati wahamba ya-Ahabi, mayahamba eya-Ahabi, u-Ahabi wamhlabisa yena nabantu bakhe, wamhlabisa ngezimvu nangezikaba. Wadla uJehoshafati nabantu bakhe, kanye u-Ahabi ulele eqhilini, uthola ithuba lokuthi angene nganhlanye amzuze uJehoshafati. uJehoshafati uyinkosi kanti futhi uyinceku kaNkulunkulu, uyazana noNkulunkulu. Wathi-ke u-Ahabi esho kuJehoshafati, uyakuhamba nami ukuba siye sihlasele iRamothi Gileyadi na? uJehoshafati wathi, mina nginjengawe, abantu bami banjengabantu bakho, noma abantu bami banjengawe. Ayiye uJehoshafati esasho kanjalo-ke u-Ahabi uJehoshafati wasuka uJehoshafati wambuza u-Ahabi ukuthi umbuzile yini uJehova na? Ubuzile yini uJehova na? Ngoba uNkulunkulu kuleso sikhathi ubekade enabantu bakhe abayimaboni noma abaprofeti, ababeprofeta izinto abazithatha kuNkulunkulu, izindaba abazithatha kuNkulunkulu. Bekukhona labo bantu ngesikhathi soJehoshafati. Wathi uJehoshafati bakhona abaprofeti. uJehoshafati wayekade eziqoqela abaprofeti abawu-400. uJehoshafati eziqoqela abaprofeti abawu-400. Nabo labaprofeti akuzwakali ukuthi babemazi uNkulunkulu nakancane ezwini likaNkulunkulu. Cabanga ukumelana neqiniso, ufune noma umeme abantu abazoqamba amanga. uJehoshafati-ke uthi mayimbuza yavele lenkosi yaletha labo abaprofeti abawu-400. Labo abaprofeti abawu-400 bathi hamba uye empini uzawuphumelela. uNkulunkulu uzawuphumelelisa empini. Wabuza uJehoshafati ukuthi ubengekho yini umprofeti kaNkulunkulu ukuba ubuze kuye na? Wathi u-Ahabi, ukhona umprofeti kaNkulunkulu, kodwa akakhulumi okuhle ngaye. Wayesethi u-Ahabi amthumele induna ihambe iyokumbiza umprofeti kaNkulunkulu. Wahamba wayakumbiza umprofeti kaNkulunkulu. Mayefika umprofeti kaNkulunkulu, ngoba lesi sithunywa lesi bekade siyombiza esiyinduna, sithe ufika ukukhulumisa abaprofeti la, ngoba bonke abaprofeti bakhuluma ezwini. Bathi inkosi ayikhuphuke ihambe iyolwa nesizwe sama-Aramu. Ufike ukhulumiswe lodwa lapho uvumelane nabasebenzi. Ayi le nceku kaNkulunkulu uMikhaya, umprofeti kaNkulunkulu,
wathi umprofeti kaNkulunkulu yena uzokhuluma izwi kaNkulunkulu. Ngicabanga ukuthi induna yafika yamtshela kanjalo uAhabi ukuthi hayi lo mprofeti lo ngumtholile kodwa uthi uzokhuluma njena izwi liphuma emlonyeni kaNkulunkulu. Wafika lo mprofeti kaNkulunkulu igama lakhe uMikhaya. Ayibonge inkosi, igama lakhe uMikhaya. Lo mprofeti kaNkulunkulu owasana noNkulunkulu. Wafika lapha ya uthe mayefika wabuza uAhabi wathi ndiye na uyohlasela iRamothi Giliyadi na noma ngiliyeke. Wathi umntwana kaNkulunkulu hamba Ahabi. Ngiyacabanga ukuthi yayisho futhi le ncebo kaNkulunkulu ingambhekanga nje umbheko uAhabi, ithi hamba Ahabi uye kolihlasela iRamothi Giliyadi. Phuthuma uyolihlasela iRamothi Giliyadi. Uyakuphumelela khona, uyakuphumelelisa uNkulunkulu khona nabantu bakhe. Wahamba ulokuzana uAhabi waya kuJehoshafati. Wathi Jehoshafati, angikutshelanga ukuthi uAhabi uzokhuluma okubi ngami na? Ngishilo ngathi uAhabi umelene nami. Waphinda uMikhaya wathi uMikhaya, uma uya lapha empini ngoba abaprofeti bathi hamba wena uzobuya empini. Wathi uJehoshafati wathi uAhabi uyahamba uye empini. Wathi umprofeti kaNkulunkulu uma uhamba uya empini ubuye ngoba uNkulunkulu akakhulumanga nawe. Ayibonge inkosi. Ngoba uNkulunkulu akakhulumanga nawe, ngoba uNkulunkulu uqambile amanga nawe. Hamba uye kolihlasela iRamothi Giliyadi, ngeke ubuye. Uma ubuye kosho ukuthi uNkulunkulu akakhulumanga nawe. Waqoqa abantu bakhe uAhabi wahamba waya empini. uNkulunkulu kwakunomoya owafika phambi kaNkulunkulu. uNkulunkulu wathi ngifuna umuntu ozohamba aye laphayana empini. uAhabi angaphumeleli laphayana empini, ahambe aye empini afika fele khona. Wathi umoya omubi ophambi kaNkulunkulu wathi mina ngizoya phambi kaAhabi ukuze uAhabi anganqobi empini. uNkulunkulu wathi uma eya umoya afike lapha uAhabi angabuyi abuyele esizweni, kodwa abantu baphindele ezindlini zabo bengabantu abaphilileyo. Waliwa ngale mpini, yaqala impi ngale, yalwa impi. uJehoshafati ke yena ngoba unoNkulunkulu akayitshelanga inkosi ukuthi bona ke babuze uNkulunkulu. Yena uJehoshafati wabuza, wakhuluma noNkulunkulu. Right, impendulo kaNkulunkulu ke ngakuJehoshafati asiyitholi, kodwa uJehoshafati wathi mangabe ebaleka laba abangama-Aramu bamjaha uJehoshafati bathi nansi inkosi yakwa-Israyeli. Babesengozini bobabili, bangena endaweni lapho bazengoza khona bobabili. Uma esuka ebaleka uJehoshafati bathi abantu abayimpi ka-Ahabi, nayi inkosi yakwa-Israyeli ibaleka bayiphuthuma. Bathe uma befika uJehoshafati bathi hayi
yona inkosi yakwa-Israyeli le baphinde emuva baya kokulwa no-Ahabi. Bathe bambelwa no-Ahabi lithi izwi likaNkulunkulu kwaze kwabatambama ibambene impi. Ngicabanga ukuthi lapho bazalwane bami wayekhona uNkulunkulu oyesebenza kulempi. U-Ahabi lithi izwi likaNkulunkulu uthe ngesikhathi imicibishelo umcibisholo wamshaya u-Ahabi la ehlanganeni kwenkinobho ejazini lokuvikela agqokile empini. Lithe balimcibishela liyamshaya u-Ahabi esenqoleni. Hawu u-Ahabi bamsekela phakathi enqoleni, babemsekela phakathi enqoleni waze wafa bemsekele laphayana enqoleni. U-Ahabi akazange abuye. U-Ahabi wafela khona empini. Ezimisele abaprofeti bamanga ngoba uNkulunkulu wayekhona wangabuza kuNkulunkulu. Naye uJehoshafati wasinda ngokulambisa empini eqalwe umngani wakhe u-Ahabi ongumkhosi wakhe ngoba babeganisele phezu kokudla inyama okungaka ya. Kodwa akazange amtshele ukuthi hey ake sithathe isikhathi esikhuleke uNkulunkulu. Kodwa u-Ahabi wafa wafela empini. Abantu bona baphinde emuva bengabantu abaphephile. Ngiyakuzwa ukuhlangana kaNkulunkulu ehlangana nabantu bakhe. Ngiyakuzwa ukusebenza kaNkulunkulu. Bahamba phuma abantu empini, bahambe baye empini bayobhekana nempi, ibambane impi, kodwa angabikho okwazwayo futhi angabikho obulawayo, kodwa kubulawe lo kuphela ngoba umuntu kaNkulunkulu ukhombile ukuthi umuntu engimfunayo u-Ahabi. Wafa u-Ahabi wafela empini. Wafa u-Ahabi wafela empini. Mawufunda esahlukweni sika-19 lithi izwi uJehu wamsola uJehoshafati wathi uhamba uye kodwa umelane nabangenzanga lutho ube ngakilaba ababi na. Wathi yebo uzenzile zonke izinto zikulungela zizinhle. uNkulunkulu uzawukuphindisela. Kodwa uJehoshafati ngoba wayengumntwana kaNkulunkulu emethemba uNkulunkulu akazange angene engozini. Kuphela nje abantu bamjaha base bebona ukuthi hayi akuyena esimfunayo. Okuyena esimfunayo u-Ahabi okuyena esimfunayo. Lithi izwi verse 18 ake sibheka fushane. uMikhaya wathi ngakho ke yizwani izwi likaSimakade. Ngambona uSimakade ehlezi esihlalweni sakhe sobukhosi, ibandla lonke lasezulwini limi ngakwesokunene nangakwesokhohlo sakhe. Yamuzwa umntwana kaNkulunkulu ohamba noNkulunkulu, uprofethi kaNkulunkulu. Ubona izinto ezingabonwa abantu, ubona izinto ezingale kwamafu lapho kukhona uNkulunkulu. Kulesi sikhathi ke esiphila kusona ke bazalwane, kuyesabeka ukuthi umuntu akutshele ukuthi ubona izinto ezingale kuNkulunkulu. Ngoba noSathane kuyasithatha isikhathi sokuba adukise abantwana bakaNkulunkulu. Ngake ngathi ngikwelinye lamabandla kwenye indawo kuthiwa kuyafakazwa, kwasukuma nentombazane ethi uthi uNkulunkulu
angimtshele abantu ugcwele njalo esontweni uthi uNkulunkulu angimtshele ukuthi uma niqhubeka nokukhonza amadlozi uzonibulala. Ayi lento le angishayisa ngofana bathi hayi uNkulunkulu ngeke akhulume kanje. Umntwana wakhe hayi uNkulunkulu bathandekayo uma ubona abantu abenza ububi engababhubhisi unesakhe isikhathi uNkulunkulu azobabhubhisa ngakho azobanahla ngaso kodwa futhi inhloso kuzobe ngekona ukuthi uNkulunkulu ufuna ukuchitha abantu bakhe kodwa usuke uNkulunkulu echitha isifo esingukufa. Siyazi ukuthi lithi iBhayibheli isifo sokugcina esiyawubhujiswa singukufa. uNkulunkulu akathandi nabantu ingakho nje uNkulunkulu wenza okumangalisayo. Uma ubheka lencwadi yeziKroniki uzobona ukuthi mawubheka ngasekuqaleni laphana kuyingeniso uzobona ukuthi lithi izwi kaNkulunkulu uNkulunkulu uyabonelela. Indaba enkulu ethwele la encwadini yeziKroniki ukuthi uNkulunkulu uyabonelela. Ayibongwe inkosi. uNkulunkulu wenza abathandekayo uyabonelela. uNkulunkulu wethu akani ngesikhwepha akani ngamandla kodwa uNkulunkulu usebenza ngomoya wakhe. Ayibongwe inkosi yethu uJesu. Uma umuzwa umsabane ethi uyakolwa ayi ukhuze lo moya ngoba asisali ngesikhali asisali ngesikhwepha kodwa thina sesilwa ngezikhali zikamoya. Ayibongwe inkosi. Kulesa sikhathi ke incwadi yeziKroniki kwakuseyincwadi eyodwa wahamba yahlukana kabili lencwadi yeziKroniki kodwa kwakuyincwadi eyodwa. Into uNkulunkulu afuna ukuthi ngisho namhlanje wena mzalwane wami ukuthi ubaqaphele abaprofeti bamanga. Bakhona abantu abashumayela amanga nenyanga njengalokhu uJehoshafati njengalokhu uAhabi wazimisela abaprofeti abawu-400 bamanga. Izwi kaNkulunkulu liyasiqwayisa ukuthi baningi abaprofeti bamanga abaphumile ezweni abaphumile ezweni. Khona enye incebo yenkosi ogama layo osibongo sawo linguNxumalo sahamba nayo ngelinye usuku siya komunye umuzi kwabe lapho kushoniwe sizimisela ukuthi lapho sizofike silalele inkonzo noma sidilive izwi. Safika lapho khona elinye iqembu yalazi iqembu elikhulu sizimisela ukuthi sofike lapho sithole ithuba lokuthi sikhulume ngoJesu. Bathandekayo bafika lapho abantu basisukelezela basibuza imibuzo besisukelezela ngoba beyini na bengaprofeti bamanga baningi abaprofeti bamanga.